njengoba ngidlala ushuna mthijelwa is not like ngudlala ngoba ngathi mangivuka ngawuzama ngabona ukuthi uyenzeka ingoba umthijelwa iqhawe lami okusho ukuthi lilonke uzothula ialbum yakho le ethi angifuna takalana ngithemba lokuthi amandla enginawo angenyakazisa inkundla bani lesidakwa okokukhe noma umuntu ophuzayo owahlangana naye kanti umuzi wakhiwa utshwala noma wakhiwa umfazi onenqondo cause kuyenzeka like iqiniso singeke size siphikise lelo ukuthi bayaphuza abantu besifazane. Yabona ke imzuzu uyavele yenze njani imzuzu uyavele ya u31 itshayile ihora lesibili emsakazweni Intokozo FM sibheke khona lapha yana ke kwehoreni lesithathu sisho kamnandi sithi amangwevu engoma igama lami nguThobile usiphalaphala umntakanyathi ibhinqa lasemlazi ushuno ongaqondakali bathi umgabho wephoyisa selithembile kanti ke niyazi ukuthi sihlezi sihamba naye uSimindlo wodumo Simindlo nanga umgeshe umgesho ufikile kodwa le yokugapha amaphoyisa ngiyazi ngithiwe ngabona amaphoyisa namhlanje manje nami ukhuma amaphoyisa sangithusa kakhulu yebo iphoyisa ngizwani nalo kahle kahle mina iphoyisa into engazwani naye okay angithandi futhi ngathi ngicela amaphoyisa manje angasahlangani nami ya ngisafunda ehlangane nami ngoba sengibonile nami mina wathanda ngeke sikwazi ukumelana ya umgesho mfethu ufikile mfethu abamlaleli ade emlindile kahle belindile abalaleli mfethu ngawade bazi sibatshelile babonile kupostiwe babonile postile babonile ku Facebook mfethu ku TikTok cha umgeshe namhlanje uzobe ekwintokozo FM ohlelo namkho bengoma njengamanje usefikile ugcela uthe phama ukuze makuthiwa uthe phama uthe phama la endlini zomsakazo kwintokozo FM Mega City ya mfethu bathi umgesho ongagesheki ogesheza abafo nabafokazana okusho ukuthi nje angazi kodwa ke uzosichazela emsazweni Ntokozo FM kanti sitheme ngabe simfaka safaka ngengoma yakhe yealbum yakhe entsha ikhiphe ngoNovember last year isihloko sayo esithi angifune takalana theme ngabe ngena wasengena ngayo leyo ngoma umgeshe ongagesheki ophuma la kuthiwa abafazi abadivorce wakhona shuthi thathile muthathile lapha yana endwed so manje asike sisho kanjalo sithi nje mgeshe asikubingelele sikwamkele emsazweni Ntokozo FM Iwodwa mfowethu bangizonyela bani mina ngisathana mangabe benza nje sanibonani bafowethu kunjani yes sawubona mgeshe all right yini mfethu phela mina ngisasa neqhawe kwakunone emnyama yes manje sengivele ngayizwa la isihlele eduze kwami kulungile no mfowethu mgesha sikubingelele okwesibili sikwamkele emsakazweni Ntokozo FM ngiyazi ukuthi akusikona okokuqala ufika la emsakazweni Ntokozo FM wakwafika it was 2019 okwesibili namhlanje usivakashele mhlambe inhloso nqangi yokuthi uze la uzucela interview la emsakazweni Ntokozo FM ikona kuphi angibingelele sanibonani South Africa ngibingelele isigungu sonke seNtokozo FM ngibingelela abalaleli ngibingelele wonke nje umuntu okhona enhlanga sezansi South Africa ngiyawuza umbuzo wakho sisami inhloso yokufika la yokuza kwintokozo intokozo kahle to be honestly nje studio engisihlonipha kakhulu ngoba angeke ngize ngibaleke ngiqamba manga intokozo ngila ngikhona nje through yona because i-studio esiphusha kakhulu umsebenzi wami so ngithe angicela ukuthi ngize kwintokozo namhlanje okay okusho ukuthi lilonke uzothula ialbum yakho le ethi angifune takalana yebo awuchazele umlaleli ngasekhaya ukuthi igama elithi mgeshe liqhamuka kanjani ngoba kukhona mhlawumbe ongakwazi othi mengabe kuthiwa mgeshe kwakuzakalani okay no ngiyawuthanda umbuzo wakho ngiyithanda iredo ngoba iyakwazi ukusinabisa ebantwini isenze sikwazi ukuchaza because omunye umuntu olalele njengamanje uyezwa and angeke ngize ngihambe ngitshela wonke umuntu one by one ukuthi umgeshe okanjani but iredo yangithatha ngise ebantwini igama elithi mgeshe ukuqhamuka kwalo sasingabafana nje sibancane sidobe emfuleni ngiba nenhlanhla ukuthi mabe ngidoba ngikhipha ufisho omkhulu so sithi ayi lo fish umkhulu ke lo umgeshe lo so kwaqina qhamuka kanjalo ke lelo gama
Okusho ukuthi ufisha omkhulu. ngufisho omkhulu. Alright, ukuqala kwakho ukucula uMaskandi uqale nini ngoba ngiya understand ukuthi wafika la une album yokuqala esihloko sayo sesithi Nunemnyama waphinde wabuya futhi wathi Diamond njengoba usubuya manje nealbum yesithathu uqale nini ucula uMaskandi? Mangaphosisi mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngo2011. Yeah, 2011. Okay. Yebo. Yini yenza ukuthi uqale ucula uMaskandi mengabe usucula uMaskandi mase wena ukhetha lo Shuni kunabanye oShuni? Okay. No, ngicabanga ukuthi mhlamba ngikubeke kucace lokho ukuthi njengoba ngidlala uShuni namjijelwa is not like ngudlala ngoba ngathi mangivuka ngawuzama ngabona ukuthi uyenzeka. Ingoba umjijelwa iqhawe lami. Kakhulu angazi ukuthi ngayithatha kanjani indlela yokwazi ukuthi ngiyichazele umlaleli njengamanje but engakusho njengoba ngudlala nje ngudlala because of ngangifuna ngathini ngikulento engiyithandayo nanokufika mhlambe kwami kuona ngabe ukuthi ngoba ngangikuthanda and angizange ngiplane nje ukucula and ngawucela nje kuyena ngqo. Yebo. Konakele kakhulu. Masibheka lana mfowethu ialbum oyikhiphe ngoNovember isihloko sathi sangifuna itakalani. Lesi sihloko lesisusa umsindo empeni ibingina la kwintokozo thina lapha. Lesihloko sisusa umsindo ngempela ukuthi angifuna itakalani abaye bahlaziya ngendlela abahlaziya ngayo. Yini eyenza ukuthi ubone ukuthi kule album isihloko sayo angifuna itakalani manje singenise ngale ngoma ethi angifuna itakalani. Lesi sihloko siqhamuka lesi. Ngoba phela sonke siyazi ukuthi utakalani ingane utakalani sesami. Wasmapholoba mapholoba khona indlela mapholoba. Yeah. Hey ishi ninkinga abasakazi niyasikhatha nabantu. Okay no I know utakalani kahle kahle izingane. Ngisho njalo. So uma ngithi angifuna itakalani bengizama mhlawumbe ukucacisa ukuthi ingoma engizonayo singaphezulu. Ufana nje ungaculanga ngempela kule game uzoba nenkinga. So nginhlanhla leyo kunanzi ngathi iyasebenza. Yeah, uyabona ukuthi uma seyibeya ngale ndlela siphalaphala. Siyona lesicabanga ngayo thina. Yona indlela echaza mapholoba. Wathi mapholoba lincane. Yeah. Khohlwa mapholoba lincane. Uzoyichaza nami asezongena ngekona lesithathu ukuthi yile encane. Kodwa ke uma umgeshe seyibeya kanje siphalaphala siyaqondana ngoba siyabona ukuthi uthi yena umfana ongaculanga uzoba nenkinga. Nangempela sesiyabona ingoma yenza kahle kakhulu lapha na etolo za online. Okusho ukuthi ngempela into ayishoyo iyahambiselana nalento le. Kodwa ke manje bese ibalana ke indaba. Angifuna itakalani imuphi umqondo wawusinikeza wona ke thina njengabalaleli bomculo noma njengomuntu olindele umgeshe angifuna itakalani kodwa nayi nengoma isila imuphi umqondo wokuwona noma umuzwa wokuwona ubhala lengoma. No mfowethu awukho ngathina akukho okungaphezulu. Akukho okungaphezulu mfowethu kuyikona nje ukuthi maboma usukubhala ingoma kuyenzeka ingoma yazi ukuthi kuyenzeka ingoma ivele ifike kuvuka nje emthongweni. Uthi uphapha manje uthi yazi ngifuna itakalani ke la. But awukho kodwa kukhona mfowethu ngifuna ngizama ukusho njalo. Akukho kukhona mfowethu. Alright, Umsakazo Ntokozo FM ku 101.2 The Young People's Choice ikhethelo labasha. Sihleli nensizwa yaseNdwedwe ibuye futhi itholakala lapha ya eMzinyathi ngazi kweza kanjani iNdwedwe noMzinyathi. Igama lakhe umgeshe wakaNtshangase. Wemgeshe kukhona lengoma enye yeyingoma zakho ekule album ozoyisithulela yona osukwini lanamhlanje. Khona lengoma le ethi sekumele senze njani. Uthini lapha kule ngoma futhi ngizocela ngoba vela njengoba uze emsakazweni uzele ukuzoyidayisa uzele ukuzosizwisa umsebenzi wakho uzele ukuzonganqeni ucula njengomculo umculi phela Smindlo uyacula njengoba nami mekuthiwa angikhulume ngiyakhuluma ngoba unkulu umsebenzi wami ukuthi ngikhulume so now nje siphalaphala mawukuthi isiginqa ngisiboni yabona khona kuningi ngisafuna ukubona yabona lento yabaculi bakaMaskandi ngoba thina siyayithanda le yanto le yeyiginqa sizoxabana naye lo wathi abaculi abayeke ukuthi ngabe beya kuma interviews base bephatha zona iginqa so now le ngoma leyana ethi sekumele senze njani
yayithini wokumuphi umuzwa mase ngiyacela futhi ngisazomlizwisa nomlaleli ngasekhaya le ngoma esikhuluma ngayo njengamanje but bengicela nje ukuthi usichazele yona kafushane then mase usihlapha uthatha 1 second noma bani kuyona sibalance umlaleli ngasekhaya ukuthi hayi cha uyena ngempela umgeshe locula la. Okay ngiyabonga sisi. Le ngoma ngisesimweni sokungaphatheki kahle. Yeah. Ngokushona kwabaculi. Sisuka emumva la khona esike sakhala sisho abaculi bebesebenza ngempela endimeni kodwa ke ngoba kuyimpilo angeke sikushintshe. So ngaba umuntu okulowo muzwa ngaleso sikhathi ngathi no angiyibhalele ngoma. La ngikhuluma khona ngamaciko madala akhona bafethu niyawazi nani asebenzile emculweni. Balomgqumeni ngibala bona umjikjelwa ngibala obaba umfazi omnyama osandile osimonyo ngangifisa ukucula ngiqhubeke laphana ngayidlala le ngoma ngenhloso yokuthi ngangifisa ukukhumbuza umlaleli ukuthi sisukaphi bangayikhohlwa lento yama artist angasekho ngoba nathi ngelinye ilanga sohamba sihambe kusale sesisho ukuthi kwakhona abantu kwakuthiwa umgeshe so nabo ke ngathini kuyilungelo labo ukuthi sibakhumbule ukuthi bakhona yebo basebenzile mina kodwa khona le yami lengithanda uyazi le album engithandayo konje le yami uyayazi omalokazana yes ngiyabazi mkeshe mhlawumbe awudonsela umlaleli ngasekhaya sifuna ukumuza umgqumeni sithanda ukumuzwa usimonyo sithanda ukumuzwa umjikijelo ukuthi ngalesikhathi usho le ngoma kuze sizoyidlala ngoba asifuni ukuthi sikhulume ngento umlaleli naye angayazi mhlawumbe angakazi azayizwa lathi cala khali ngahambe ndidlalela abantu nama business yeah uthola ukuthi umuntu uzothi uyena kanti akusiyena yabona umculo sokusenkingeni okay Ihwamaskandi antini kanti siyengimele senze njani ekuva yini kodwa ngempela sakudlelani kwamaskandi antini ngempela kanti siyengimele senze njani ihamba nje kanjalo hawo ngithi silindele umgqumeni cha silindele umgqumeni ngizolala ngihambela ngihamba khona ngifisa sikhumbule siphuma mabesho kanje idlala ntombazane dlala sikebelele dlala ngento yakho dlala ngizothumela liyezeme singo ulelo zweka wonwa mangabe usemajukujukweni ngisize ngithola inamba yakho into zibonakala emehlweni abalamba bayejabulo mabengibona yazi usibalo namancoko yazi hayi la simbambe ngophondo uSimonyo simbambe ngopha Mkeshe enye yeyingoma ezimnandi ngendlela eyisimangaliso yenye ngiyakhumbula ukuthi kukhona la ngangambona khona eperform workshop kwamane kwajabula abantu yenye nje yeyingoma ezimnandi ngendlela eyisimangaliso ngiyacabanga ukuthi futhi ngoba ikhuluma ngalamaqhawe ayekade ethandwa kaMaskandi Mkeshe mengabe ngoba siyazi sike sibuke na kwi social media yabo so mengabe sibuka ku social media abantu mengabe bekuzucula kukuphatha kanjani ukuthi umuntu athi mengabe ekuzwa nje waqala wacula athi livukile ichala yabo athi hayi ngeke umjikijelo hayi ngeke uyisihlobo yini saka mjikijelo kukuphatha kanjani uzizwa kanjani abantu mengabe uzothi mengabe uqala ucula bathi hayi ngeke umjikijelo lo kona akukho okumbi lapho ngoba kushuthi lento engiyenza iyenzeka because phela njoba ngidlala usingamjikijela ngenza into yomuntu kahle sho ukuthi umuntu unayo ukuyikhumbula lento ukuthi hawu umjikijelo yabo kusho ukuthi ngiyakwazi ukufika la abantu engifisa ukufika khona mina ngomculo wami kubona bakhona abanye mhlawumbe so bakhona abanye abantu abake bengayithandisisi lento yokuthi ushaya ushuni kamjikijelo wena uma uyikhipha lento unikeza abantu
bese bona bekunikeza le feedback abakunikeza yona ukuthi why uzenza umuntu no why udlale ushuni ukamjikshela why usikhumbuze umuntu owasenzele izinto ezinkulu kuwena ukwamukela kanjani lokho noma ubhekana kanjani isimo sabantu abakanjalo noma sithi kuyenzeka yini abantu bakubuze kanjalo noma bakhulume kanjalo sikweke kwafika yini endlebeni zakho understanding ukuthi siyazi njengoba desisho ukuthi umuntu mengabe eyana semaphejini akho kuthiwa ingeke ichalaha leli livukile ichalaha nanani kwake kwenzekani wathola lawo ma negative comments ukuthi uzenza umuntu why ucula ushuni kamjikjela uyabona nje nezinhlamba into esiyitholayo so kodwa ke akubi into esifaka ekhanda uma usuke kwi entertainment usemculweni one thing kufanele uyazi ukuthi abantu abafani abayi nganxanye abantu so kunomuntu ozokukhulumise uzama usazama njengoba ngisazama afuna ukungidestroy like afuna lento engiyenzayo ngiyeke so if uphokophele angicabanga ukuthi ikhona isidingo sokuthi umnake lo muntu lalela ukuthi uSimonyo uthini uSibari usithanda sonke emsakazweni Intokozo FM kusho yona ke ingoma kaMkeshe la emixe khona ingoma kaMgqumeni umjikjelwa kanye naye uSimonyo uMkeshe ke sihleli naye nje khona la eindlini zomsakazo uMkeshe ngiyazi ukuthi njengomculi mengabe ukhipha ialbum kuyenzeka ukuthi noma ngaso sonke isikhathi uma ukhipha ialbum kusuke kukhona lengoma oyithembile kwenzeke kanjani la ngoba ngiyazi ukuthi khona le ngoma owathi nje ngeke le ngiyazi ukuthi uzoba ushowcase kumane kuyivumbuke lenye ingoma kuyenzeka sis yabo nje le ethi angiphendakalani iyona ngoma engangithembile kodwa ke njengoba kade ngiqeda kusho ukuthi abantu abayi nganxanye ngeke like umazi umuntu ukuthi uthandani so bavele bakhetha lethi wamuhle ithini mengabe uyicula leyo ngoma ethi wamuhle iwazi wamuhle ngani abantu umntana omuntu ngani abantu iwamuhle ngani abantu umntana omuntu ngachazeka iwamuhle yamba nje mfethu uyibhala mfethu imuphi umuzwa okuyena noma ukhona nomuntu lona owuthi le ngoma ngifuna ukuthi iyofika kuyena lo muntu lengoma kahle yayiqondise kuyena njengoba wena wawusungasayibhekanga engomeni othi lezi zona engizongena ngazo kubantu ingoma oyibhekile lena ngifuna itakalani kodwa le wathi mawuyibhala le cha ngithumela kusibanibani ukhona into kanjalo Bhuti makeke ngangimbhalele yona kodwa ngathi izomthola umnikazi Dako nansi le ngoma nayi le ngoma Wamkeshe ungathini kubahleli bemcimbi abalalele ngaso lesikhathi samanje ngingacela nje osiyami ngingacela nje impela kakhulu ngiyazi sibaningi sabaculi siyacela angazi kodwa ngingacela nje ukuthi mhlambe ngibawajikisa amehlo nami ngayibawobhekise ngakumina ngoba nami nginethemba lokuthi kukhona engingakwenza mangifika emcimbini nginethemba lokuthi amandla enginawo anganyakazisa inkundla ukusebenza kwakho kule album usebenze nobani uqophephi usebenze noba le album ngiqophe eGoli eTax Studio noma ke kube nezingqinamba ezibekhona vele along the way ziba khona inkinga but ngoba uNkulunkulu bese ehlelile ukuthi ngicine ngikhiphile kube nzima ngifuna uqamba manga ngamlaleli ekhaya kube likhuni ngoba abantu bebebuza left and right Mkeshe wacwila kwenze njani siyakwazi ngengoma zakhe zazama hit so ibingihlukumeza nami lento but ngoba amandla awubi nawo sometimes bengibekelela alingisho njalo nje umlaleli ekhaya bengibekelela ukuthi ngikwazi ukuthi ngeGoli because abalaleli bebecela bethi sicela ukuthi uye eGoli ke uye la khipha khona umjikjela kuba siyabona ukuthi khona lento ongasinika yona but sifuna le quality ivoice yakho siyayizwa angifuna uqamba manga abantu ngendlela abangamukele ngayo kusho ngamjikjelwa yo angazi ngichaze ngithini wasebenza nobani ngoba ngiyakhumbula lapha ngathi kukhona oZuma obani ade bekushayela izinto lezi zakho 60% yeah zikhona impela ingabi zami wasiza sisokuthinta lo ndaba ikhona ingabi zami bengisebenza nazo yo sisebenza kamnandi kanjani sabambisana ngohlobo lesimanga ngathina ababanga nalento ukuthi
bayazi Yeah. but bebefuna share ama ideas kwezinye izinto bengisiza nami bethi no angihambe kanje lengoma ihambe kanje yabo so bemnandi ukusebenza nabo ngisebenza no JJ ngasebenza no Zuma abathu 60% ngasebenza nomlungu umnikazi westudio ke Nkosi yami noMuthentombi noMuthentombi into ke leyo wesisi engajwayele ayenze noma kuba yeah mfethu ngisebenza nomlungu omhlophe qwanga ngithi ngicula ngibe ngikhuluma isingisi futhi okay yeah no Mkeshe omalokazana ubani lesidakwa okokhe noma umuntu ophuzayo owahlangana naye yabona ke ngoba phela abaculi vele Uyabona-ke yabona manje. futhi lento yokudlala abaculi ukuthi umculi athi hayi ingoma uthulele uyiphuphe uthi uhleli yenzeke akekho umculo kathi hayi yabona ke lengoma bengiyibhala ngami ubani lo wehlupha kangaka ephuza utshwala ngoba phela mengabe ethi abekho malokazana uthi uyamfica umfice tavern uyazi ukuthi njengoba nje sisi uxoxa into exoxayo mina sengibhala ingoma okay iyaphuma ke lalela ngasekhaya iyaphuma ingoma le album ezayo kushuthi nje kukhona ingoma ezobe ixoxa ngale nto so uma umculi ingoma uphiwe awuze ulale ngathi ikhona vele lento ukuthi ingoma ifikele yeah but uma umculi ingoma noma yini yabo nje umjikelo ubekhuluma ngento eyenzakalayo yeah umjikelo behleze neingoma ingoma yakhe yabo nje khona ingoma yakhe ayithi wamuhle lo mntwana ungifane ungumbuzo uzoleka wami yeah sonke mangabe umjikelo sasimlandela siyazi ukuthi yabo kwakubani uzoleka angifuni ukukhuluma phela personality cha sengiyasho ukuthi kushuthi njengoba uthi uyazi okusho kona ukuthi kuyenzeka uma umculo ubuye ucule nje ngalowo muntu wakho osuke ucula ngaye yeah but kodwa ke ukubuyela embuzweni wakho ayike intombazane ehlala eThaveni engayibona okay wayibona yazi asenze njani noma yikho isindo ehlalayo manje ngifuna uqonda lapho ngifuna uqala ukuthi ayiba because yabona ngikutshela yazi ukuthi ithini wena Smith ungiqhatha nalabo yazi ukuthi ithini wena Smith phela ithi thasa ithimi leyo yabona ngendlela omuhle ngayo umuhle uyangichaza uyangithanda kodwa futhi manje uhlala eThaveni yeah ngifuna makoti kuzoba kanjani makoti mina siphalaphala lengoma ngoba ngithi mina kule album yona ngoma yami anginandaba ukuthi yipi hawa phambili njengamanje eshiyenye kodwa le kule album yona yami ngoba ngibuke ukuthi lengoma ikhuluma ngento eyenzakalayo abafowethu abaningi abaganiwe abanye abaganiwe baneyinkinga manje ngenxa yabantu besifazane mfethu abahlala eThaveni ngeleyo ngitshela ukuthi nomakoti kodwa umgcina ukukhuluma naye ngoThursday bese ukuthi Friday uzokhuluma naye ngomsomluko futhi nakhona ongenayo lokhuzana ekhaya okuthiwa usematshwaleni ukuthi before sidedele lengoma Mkeshe uthi omalokazana bekho basemaThaveni kanti umuzi wakhiwa utshwala noma wakhiwa umfazi onenqondo because kuyenzeka like iqiniso singeke size siliphikise lelo ukuthi bayaphuza abantu besifazane but ekuphuzeni kwakhe kusho ukuthi mengabe uphuza wena umuntu wesifazane awukwazi ukungena lapho wakhe umuzi awakheki mhlawumbe utshwala bungena kanjani lapho wathi omunye niloke nithi ngiqoka amakhavela ngakhile ekhayiti ikhavela yami iyodwa ngeke iwakhe umuzi so nami ngisho njalo ke manje ngithi mina uzwa kanjani umuzi uhlele eThaveni ngoba sigcina phela ngithi angilali khona uma sigcina ngolwesine la ekhaya uyozubuye ngomsomluko lalaphi okusho ukuthi kungcono lo ohamba namhlanje abuye namhlanje cha akekho ngcono yilona ngoba phela seniyaphuza kungcono lo uzobuthenga sophuza la ekhaya uyangibala nami ngisebi niyaphuza list lokho kuya understandeka what nalentombi alele bizehlule alright emsazana Intokozo FM okusho ukuthi abekho malokazana ubani okhuphuka naye la kule ngoma ngoba ngiyeza ukuthi okay kukhona ne voice eqhamuka esabluve like kwenzala hayi ngingedwa yeah okay ngicela ungishole la voice le njenge eyaluntu yalove inalentombi alele bizehlule ingiphinca eThaveni ma iwosho ukuthi abekho malokazana ha ayi konakele mapholoba ngifuna uphinda amazwi akho naye lensizwe eyalengoma ethi angifuna etakalani wathi konje kwemayitha ufuna etakani usho ukuthini wathi asibuzene usesitshelile ngifuna uphinda amagama akho ndoda hayi ngangikhuluma sasikhulume ke 9 mm wathi njani
yini yakuthinta 9mm Cha wena wathi la 9mm noma AK kulungile sengihembe segadla zephuka oqala uhambisa umasoni lapho kulungile sengihembe Alright emsazantoza FM imzuzu nje sesintshontsha nje nakhona lapha ya esikhathini sakhe uMapholoba kodwa ezandawonye ke ngoba azilahlani mkesha mengabe sikufuna sikuthola kanjani sikuthola phi TikTok TikTok ngikona umkesha ntshangase yonke nje indawo okay Instagram Facebook WhatsApp okusho ukuthi umuntu okufunayo akahamba yokubheka lapha einkundleni zokuxhumana yebo ngiyacela nje abantu ba download impela nengoma balike basubscribe imake khona ingoma ethi thuma mina ngiyakhumbula kwakhona le ethi Shembe Winazareth nomcela ungangeni lapha ngiyakholelwa khona okay Wemkesha kukhona le party oy baba wena lo yana yebo mina ngicela ukuza wema uzocula kithi use radioweni uzocula ipurpose kuba ne-interview kuzocula yo noma ngixolele uba umcule ngithi baba tuma mina ihamba nje kanjalo yo kukhona mhlambe la kuyoke ube noshuni wakho othi wena uyazibona nje uyeke ushuni kaMjikijelo yebo ngiyayiplan kanjalo uyayibona ukushiya bengifisa khona ukuthi ngibe ngigudluke kancane kunkeshe not ukuthi ubephelile umkeshe obekhona but ngobe nguma hit ke kuleyo ngoba ngobe ngibeza hit iphekwe hit ke lapho Alright emsazontoza FM ku 101.2 The Young People's Choice ikhethelo labasha angazi imkeshe amazwi akho kubonga then bese siyakudedela ngicela ukubonga kakhulu kwisigungu sentokozo abaphathi bonke umnini stage abasakazi ngibonga kakhulu nohlelo ngitholile kwintokozo FM angazi ngibonge ngithini but ngiyabonga kakhulu abalaleli nabalandeli isupport abanginikeza yona bafethe ngathi uNkulunkulu anganibusisa ngiyacela niqhubeke kumnandi lokho nikwenzayo ngibonge kakhulu nje ibhakethi nesalukwazi sami bengithi ngizokusurprise ngize naso la but ke ngenxa yesikhathi bese ngiphuthuma kakhulu bengisuke late ekhaya okay so uphatheke kabuhlungu ngimbonile kodwa bengithi ngizofika naye la akaze azoyibongela naye because ubonge kakhulu ukuthi ngisa kwintokozo Alright umkeshe emsazontoza FM uthi mengabe ufuna ingoma zakhe hamba uyombheka enkundleni zokuxhumana uphinde futhi ungayeki ukuya lapha ya ku YouTube uyozibhekela nje khona ingoma yakhe ingoma ke hamba phambili lethi wamuhle mntana omuntu mekuthi awukakayizwa ke kahle yonke noma usuyizwile manje ufuna ukuyilalela kahle ungahamba uye ku YouTube ngoba uyazi ukuthi sekwenziwa kanjani kulezi ikhathi zamanje awasaphuma ama CD konakele kunjalo mfethu siphalaphala asikhuphule kakhulu abaculi bakithi ku YouTube na ku Spotify yazi kodwa ke siyathemba ke njengoba sefikela ekhaya nje sanje sentokozo sethinta siyabusisa ayi siyathemba baningi impela bewasha ama million selifuna imillion yeza vele imillion ya selifuna imillion kunjalo kodwa ke sesiphuma nje mfethu angazi ukuthi yini mina mfethu njengamanje ngiyobuka ukuthi imabhophi sinje mfethu khosi ngikhosi nakho siwinile ke team lalela ke mina ngoba ngiyindoda emnyama kuthiwe yindoda emnyama konje hayi ulwanatho ngiyindoda wemkesha siyabonga isikhathi othe wasipha sona yezwana wazwa muhle yeso ngiyabonga awutshela mina ubuya